Ayikho into okuthiwa umthakathi, kodwa ukhona umoya wokuthakatha ongena kumuntu umenza abizwe ngomthakathi. Akathakathi umuntu, kodwa umoya. Hayi, abangizwa nkosi yami namhlanje. Ayikho into eyisidakwa, kodwa kungena utshwala emntwini, bese utshwala bushintsha umuntu. Moshakhatha labo sada. Haleluya! Ayikho into eyisidakwa, umoya. Into eyisela, umuntu akazabe yisela, kodwa kungena umoya. Umuntu ulungile bazalwane, umuntu unomoya kaThixo. Umuntu kunoma abulale angadala, umuntu udalela ukudala njengoThixo. Yingakho kulukhuni ukuthi umuntu angabulala umuntu, kodwa umuntu uma esengeno umoya, ah nkosi yami, umoya ongena, ah bazalwane, umoya ongena kumuntu, ngeke ushade nomuntu ubusumfisela ukufa. Njengoba usufisa uyibulala indoda oshadena, akuwena uyayithanda indoda yakho, kodwa kunomoya boshakatha labo santa laboshi. Umuntu akazashintshe, njengoba kuthiwa umuntu angenza umuntu abe ngumfanekiso wami, angifuze. Umuntu ufuza uNkulunkulu, kodwa khona into, khona umoya ongena kumuntu. Asikho isifebe, kodwa khona umoya ubufebe. Boshakatha labo santa laboshi.